Oyiphini lomqondisi eminyangweni wezemvelo kuleli uMayisela Kekana uthi ukukhuluma ngazwi linye ekubhekaneni nesimo sokuguquguquka kwesimo sezulu iyona nto eseqhulwini njengoba behlangene namazwe omhlaba uzobhunga ngalenselele. South Africa is part of the Africa Group, and we assist the group with a lot of areas where we lead. Those areas, be adaptation, be finance, we lead these thematic areas within the Africa Group. Owayengumphathi jikelele wenkampani ephakela ngogesi kuleli i-Eskom uthi le ngqungquthela ye-COP29 izobafundisa okuningi mayelana nokukhiqizwa kamandla ogesi onganukubezi imvelo futhi ongambi eqolo. We have a just energy transition strategy that's been approved by our board that speaks to decoupling our station operations from our JET initiatives, what we call repurposing and repowering. And what that means is that independent of station operations, we will implement initiatives to ensure that there is a continuation of economic activity at the power stations. Uphinde wadalula nokuthi ukwethulwa kohlelo lokukhiqiza ugesi onganukubezi imvelo akusho ukuthi bazovala zonke iziphehli zogesi ezikhona. We understand the impact of our power station and our operations on communities as well as on the planet. So bearing that in mind, we are also cognizant of the energy crisis that we face as a country. So we are not shutting down our plants prematurely. Le ngqungquthela izophuthulwa ngoLwesihlanu.